Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. While on patrol in Tsakane, the Gauteng Traffic Police together with Gauteng Traffic Wardens, STTEC, received a tracker dispatch for a Toyota Corolla Quest that had been hijacked in Brakpan. Law enforcement officers responded and recovered the hijacked vehicle inside the yard located Mkhwani Street in Tsakane. During a search of the premises, officers also discovered SAPS uniform items inside the house which were seized. Kufanele bantu bakithi siqaphele, sekufuneka manje mawuvinjwa amaphoyisa ubhekisise ngoba iyanda lento ukuthi kubanjwe igebengu neuniform yamaphoyisa, iyanda ngempela. Kodwa kuyakhuthaza ukuthi noma kunje kodwa kusekhona amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla baziyaboshwa lezi gebengu. Esinye isihlava engifisa ukukhuluma ngaso manje isihlava sama-drugs. A 33-year-old suspect drug dealer was arrested during Operation Shanela 2 in Bloemfontein. Cash believed to be proceeds of drug sale was also confiscated. A case of dealing in drugs was opened at Heidedal Police Station and the suspect will appear in Bloemfontein Magistrate Court soon. Ecabanga ukuthi laba abashaya umthetho ikakhulukazi laba baseParliament funa bawuguqula umthetho manje. Icala lokushushumbisa ama-drugs balenze lifane necala lokudlwengula le-rape. Icala lokudlwengula alinayo ibhayili. Akukhathalekile ukuthi uyasukelwa noma kwenzakalani, alinayo ibhayili. Usuke unenhlanhla le edlula ukwenza. Usuke unenhlanhla le impela yegundwane lingaphunyuka emlonyeni wekati. Uma kungathiwa uboshelelelo cala bese uthola ibhayili. Kufanele isigwebo esithinta idakamizwa noma ama-drugs sibe njalo. Usahamba nje trial, utreatwe njengomuntu osegwetshiwe vele ungayitholi ibhayili. Bahlale labantu lapho ukuze lizokwazi ukuphepha. Ukuthi nje into ebuhlungu nasejele kuthiwa ama-drugs akhona. Abaziyo bathi ngisho ejele futhi kungcono la ngaphandle ejele kuwesi. Basho njalo abazi. Angikaze ngaboshwa ngazi. Kodwa ngiye ngizwa abantu basibukela ama-podcast noma uzwa kukhulunywa. Noma ubona amaphoyisa amakuthenza ama-operation engena avundulula inqwaba yama-drugs. Ibhlungu lento ngoba ibulala ikusasa ley'ngane, ikakhulukazi intsha yala eSouth Africa. Nansi nje into ebuhlungu. The JMPD responded to a complaint regarding suspected drug sales at 21 Kruger Street, Maboneng. Upon arrival, members conducted surveillance and observed several individuals. Approaching the shop, one individual was seen exchanging cash for a small bag of dagga. Officers intervened and the suspect fled. Upon securing the premises, officers recovered 120 small zip-locked bags of dagga, weighing 350 grams, with an estimated value of 3,000 rand. The shopkeeper was arrested for dealing in dagga and transported to GPSAPS, where a case docket was opened. Yingakho ngithe nje kule video manje asike sifocus ekubhekeni lesihlava sama-drugs. Futhi uma amaphoyisa lobebabopha kanje labantu liyabuya kimi ithemba. Ngoba mawufuna ukubulala noma isiphi isizwe, noma ufuna ukubulala noma iliphi ikhaya, noma ufuna ukubulala noma isiphi isibongo, ufuna ukubulala intsha, bulala lababazela, uyeke labadala. Mawubulala intsha usibulela isizwe, ubulela umphakathi, ulibulela ikhaya. Uma nje ukwazile ukubulala intsha. Ngoba nentsha yaseSouth Africa iyazithanda izinto, iyazithanda. Police in Limpopo have successfully tracked down and arrested 7 suspects
linked to a business robbery that occurred at the ice cream factory in the Polokwane CBD on Monday, 3 November 2025. At about 9, the intelligence-driven operation was executed within an hour after the incident, leading to the arrest of the suspects and the recovery of 4 firearms with live ammunition, stolen goods, and white Audi S3 used during the commission of the crime. During the robbery, the armed suspect stormed into the factory, accosted employees and robbed them of an undisclosed amount of cash, various items, and cell phones before fleeing the scene. Acting on the tip-off, operational teams traced them to a safe house in the Zora section, Solomondale, in Sebayeng policing area near Mankweng. The multidisciplinary team, comprising the Provincial Tracking Team, Provincial Investigating Unit, Capricorn District Detectives, Mankweng Task Team, Sebayeng Crime Prevention, and various private security partners swiftly pronounced on the suspects upon arrival. The suspects were found consuming alcohol. One suspect opened fire on the police and managed to flee, while 6 male suspects aged between 28 and 52, all from Mamelodi in Gauteng province, and a 34-year-old female homeowner were arrested. Preliminary investigations confirmed that recovered Audi S3 was used during the Polokwane robbery. Several stolen items were also recovered. The suspects are facing charges of business robbery, possession of illegal firearms and ammunition, and possession of stolen goods. They are expected to appear before the Mankweng Magistrate Court on Wednesday, 5 November 2025. Ngaphambi kokuba ngivale ivideo, ngicela uzwe la. South Africans. Angazi ngempela ukuthi yini enye umuntu ekumele ayisho o ayenze ukuze nivuke nibone isimo esikusona njengamanje. Nisuke la enhleli khona phansi nivuke nilwele izwe lenu nilele ikusasa lezingane zenu. Ngoba ngifuna ukunipendela isithombe sokuthi njengoba nihleli nje nina nilibe lokudansa nilibe lokugroova. Ngeke nize nibabone labantu bokufika bebhizi bephuza bebhizi bedla ama drugs. Kunalokho ama drugs bazowadayisela nina badayisela ingane zethu. Kunalokho ngeke bebe busy bona ngama weekend amakhulu ngithi yabona izitolo zabo ukuthi ihlale zivuliwe ngaso sonke isikhathi badayisela babadayisela nini. Umnotho obalo umnotho wenu kodwa uyapi imali zakhona ziya kwamanye amazwe. Angisazi ukuthi yini le ezovusa abantu base South Africa ukuthi babone ukuthi mebecabanga when you look around you yonke into ithathwa abantu bokufika. Izikole gcwele ba ingane zabantu bokufika. Ezenu niyakhala azinasi space. Kodwa ezabo ziya prioritize ukuthiwa kufanele ithole space. Emaklinikhi ebhedlela inini eninganayo medication iyahamba kodwa iyawela emngcele nihlale niyibona beyithola la ngaphandle. Nihlale kodwa nithule ningasho lutho. Nihlale futhi nithule ningasho lutho nibone imisebenzi la ekudayisa khona la ekudayisa emgwaqeni sekudayisa abantu bokufika. Abathungayo oba abantu bokufika. Iy'tolo ama-tuck shops ethathwe over ba abantu bokufika. Even in the formal sector khona othisha bakuma-TVETs bayakhala bathi abanazo iy'pesi thathoba abantu bokufika. Ama-lecture ey'koleni abantu bokufika. Ey'ngadini emakhishini yonke indawo kusebenza oba abantu bokufika. Yonke indawo abantu abathungayo oba suka abantu bokufika. Abadayisa amatafuleni abantu bokufika. Yonke into yala eSouth Africa iya kubantu bokufika. Kanti yini bantu base South Africa le nifuna ukuyibona ize yenzeka ukuze nikwazi ukuthi nivuke emaqandeni nibone ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu.
yini le nifuna ukuyibona nize niyenzeka ukuze nibone ukuthi labantu ninilokhu nibazalela eningilene nebanye nilokhu nibafukamela abanye nilokhu nibalwela nibaqashisa nibarentisa indawo abazile ngokuhle lana bazothatha over. Uzothi ingane yakhe isidinga umsebenzi sokungasekho isikhala sayo ngoba sizobe sesithatha umuntu ofika. Even informal sector othisha bayakhala, informal sector kuyakhalwa, wonke umuntu uyakhala abantu bokufika, kodwa nenzani nihleli aninzi lutho. Kufanele kuze kwenzekeni bantu base South Africa ukuze nivuke emaqandeni nibone ukuthi abantu bokufika abazile la ukuzohlala bakhe nani bazothatha over, bayan replacer. Nina nizolibela ukudansa, nibe lokuphuza, nibe lama drugs, bona bayakha. Bona baletha imndeni yabo la. Bona bathatha over umsebenzi, bekhipha omunye ufaka omunye wakubo wokufika. Nifuna kuze kwenzekeni kanti? Ngampela ufuna kuze kwenze kuwena qobo lakho ukuze ubone ukuthi nawe uyalimala. Ziningi izinto engingazikhomba ezonakala ngenxa yalabantu bokufika esingabazi ukuthi ubobaba bese befikile la bafika home affairs fanele baphuthunyisele ama documents. Njengamanje uhulumeni uthi ingane zakhona fanele ifunde, kodwa wena yakhe ingane fanele iphathe ama documents, fanele iphathe ama paper, fanele iphathe a proof of address, ID, what. Kodwa ezabo kuthiwa fanele ingene esikoleni mase ziya documenta seziphakathi. Yini le? Ubani okufanele angafundi? Iziphi ingane engafanele ngafundi? Ezethu ezabo ifundi ngoba banamalungelo, banede bangene la in the country illegally bese kuthiwa banamalungelo. Kanti nivuka nini na South Africa nibuke ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu, abazile labantu ukuthi bazoba bangani benu, bazothatha over. Bafuna ukuthi mhla kufika isikhathi ukuthi ingane yakho nawe ifuna umsebenzi ingawutholi, ema-factory ibona, yonke indawo, ema-restaurant ibona. Yini kanti South Africa nina nizosala nayo? Yini enizothi niyenzele iy'ngane zenu? Ngiyakhumbula ukuthi kwakhona isikhathi la kwakuthiwa iy'ngane ziyahamba ziyohlangana e-workshop kunjani. Asisakwazi ukuphila thina leyo mpilo njengamanje. Yonke into siyasaba ukuhamba kuney'ndawo engafanele siyihambe ngoba kugcwele bona. Kuney'ndawo ezaziwayo ukuthi ezabo nje. Ama-drugs ayadlisa la kulokhu nigxishwa ama-drugs, amadoda akhona e-South Africa agxishwa ama-drugs, utshwala ama-drugs, ukuze kuthi mase kufanele nisukume nilwelizwe anisakwazi ukulwa ngoba ni-high futhi nidakiwe. Anike nisukume nibone ukuthi izwe lethu liyahamba bantu bakithi, izwe lethu liyahamba Nkosi yami. Niyothini ey'nganeni zenu, niyothini ey'nganeni zenu, nishiye izwe linje. Niyothini ey'nganeni zenu, usushonileke wena namhlanje ingane yakho uyishiye ezweni elinje. Uyothini kuyona? Ungasakwazi ukuyisiza sifuna umsebenzi sengasekho ispace ekuthiwa kuyazi ukuthi la kuqashwa abantu baseCongo kuphela, la kuqashwa abantu baseNigeria kuphela, la kuqashwa abantu baseZimbabwe, baseMalawi, bakephi. Abantu base-South Africa begcine kuyibona abangaqasheki ngoba phela ningakhohlwa ukuthi laba bayethanda i-cheap labor labo. Vele bazonika imali encane laba bafuna imali encane. Nijabuleke nina nithi hayi this and that. Abantu bakithi labantu abazile ngokuhle sukumani. Namanje ngisasho sukumani nilwe. Thina ke siserious ngokulwa mhla 7 November ngicela sihlangane lapha ya eCity Hall. City Hall eThekwini ngicela nidlulise umyalezo kuwo wonke umuntu. Mhla 7 November City Hall. So ikhomba lapha ePoint akukho indawo ekuzothiwa thina la ama South Africans akufanele singayihambi ngoba nakugcwele abantu bokufika. Ngobani? Abantu bokufika isikhathi sabo masiphele manje. Iy'nkantolo siyabona nazo ziyabafavorisha, zizama ukwenza ama-rulings ngegama labo. Maningavuki manje ngeke niphinde nivuke. I-apartheid abantu balwa belwela lelizwe. Asikali enjoy ngisho nokuli-enjoy izwe lethu sekuqhamuka abantu bangaphandle sekuthiwa thina fanele sishere yonke into nabo. Abayingane emakubo bayalwela izwe labo. Njengoba kunenkinga engaka ke Africa, wonke amazwe ase-Africa nenkinga. Nishela ukuthi wonke umuntu ese-Africa fanele abuye azophelela la engabalungisa amazwe abo. Hayi msanuganga nina. Msanuganga. Lento yenu kulokhu kuthiwa nje inzondo xenophobia umbheko lo. Abantu bayolungisa amazwe abo. Nathi silungisa izwe lethu. 7 November ePoint. Ngeke manje isikhathi sokusibahambe abahambe. Ngiyibambe ivideo. Cela ukuze ukuphawula kwakho la ku-comment section. Ngizwe ukuthi ubona kanjani lonke lo daba esixoxa ngalo. Kulo lonke nje lo daba esixoxa ngalo. Lento eshiwo uMangobese uganele kwaZuma angizukuphawula lutho nje ngayo. Angizukusho lutho nje ngayo.
Ividiyo yami bengikhuluma ngaloya msebenzi wenziwa ngamaphoyisa engiwuncomayo ngoba isihlava sama-drugs sihlasela, kodwa ukuboshwa kwabantu kwenza kubuye ithemba. Noma-ke ngithi kufanele udaba lwama-drugs lu-treat-we njengodaba lokudlwengula. Lapho umuntu ofuneka aboshwe le nto lofuneka athole isigwebo esiqinile, okwesibili angayitholi ibheyili. I-condition ibe nzima. Kunjengoba kubuhlungu labantu ababoshiwe banamalungelo. Bayaphakelwa ekuseni, bayaphakelwa ntambama, banogesi, awubadureli ugesi njengathi. Uyadura ugesi lakithi. Uyadura ugesi, kodwa bona awubadureli. Namanzi futhi banawo. Ya, kodwa mhlawumpe ukuqoqeka kwabo bayohlala kuleya ndawo kuzoba ngconywana. Kuzokwenza ukuthi emphakathini kube nokuthula. Babone ukuthi nabo kufuneka bashintshe iy'ndlela zabo babuye. Ya, ngoba balibulala izwe lethu. Ngesikhathi beceba bona iyafa intsha lelizwe. Ngakho-ke kufanele baboshwe labantu. Abantu engifisa mina ukuthi babe zigora balwe namaphoyisa ukuze amaphoyisa azobadubula ilaba ababulala abanye abantu. Labo ngiyafisa nje ukuthi babe zigora bafuna ukulwa namaphoyisa bese amaphoyisa eyabadubula. Kodwa laba bama-drugs sengathi bangaboshwa nje bayoqunywa lapha babone ukuthi le nto abayenzayo ayikho yinhle, babuye emphakathini bezoba abantu aba-right. Mina nawe asidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.